ekaJakobe wesithathu ivesi elokuqala. Ningabi ngabafundisi abaningi, bazalwane bami, nazi ukuthi siyakwamukeliswa ukwahlulelwa okukhulu ngokuba sonke siyakhubeka ngokuningi. Uma umuntu engakhubeki ngazwi, lowo uyindoda epheleleyo enamandla okubamba nomzimba wonke kungathi ngetomu. Uma-ke isifaka amatomu emilonyeni yamahhashi ukuba asilalele, siqondisa nomzimba wonke nawo. Bhekani nemikhumbi ingaka nje iqhutshwa yimimoya enamandla, iqondiswa ngephini elincinyane. Lapho umshayeli efuna ukuyiqondisa khona, lunjalo nolimi, luyisitho esincane kanti luyazigabisa kakhulu. Bhekani umlilo omncane uvuthisa ihlathi elingaka, nolimi lungumlilo. Ulimi luyizwe lokungalungi phakathi kwezitho zethu, lungcolisa umzimba wonke, luthungela ukuphila konke, lukhungelwa isihogo ngokuba yonke imvelo yezilwane neyezinyoni nezikhasayo neziselwandle iyathanjiswa. Yebo, yathanjiswa ngemvelo yabantu, kepha ulimi akekho kumuntu onamandla okuluthambisa. Lungububi obuyaluzayo, lugcwele isihlungu esibulalayo. Ngalo sibonga iNkosi uBaba, nangalo siqalekisa abantu abenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Emlomeni munye kuphuma ukubusisa nokuqalekisa. Akufanele, bazalwane bami, ukuba lokho kube kanjalo. Umthombo uyakhipha yini amnandi nababayo emgodini munye na? Umkhiwane, bazalwane bami, ungaba namandla yini okuthela izithelo zomnqumo, noma umvini amakhiwane na? Amanzi kasawoti angeveze amnandi? Ngubani ohlakaniphileyo nowaziyo phakathi kwenu na? Makakhombise ngenkambo enhle imisebenzi yakhe ngobumnene bokuhlakanipha. Kepha uma ninomhawu obabayo nombango ezinhliziyweni zenu, ningazibongi, ningaliqambeli iqiniso. Lokhu kuhlakanipha akusikho okwaphezulu, kodwa kungokomhlaba, kungokwemvelo, kungokwamadimoni, ngokuba lapho kukhona umhawu nombango, kukhona isiyaluyalu nezenzo zonke ezimbi. Kepha ukuhlakanipha okwephezulu okokuqala kumhlophe, andukuba kube nokuthula, nokuba nokulalela, kugcwele isihawu nezithelo ezinhle, akunangabaza, akunakuzenzisa, kepha isithelo sokulunga sihlwanyela ngokuthula kubo abakwenzayo ukuthula.